Angaphandle kokudla isikhathi senu bazalwane, ake sigijime sifunde amavesi nje ambalwa ngithi encwadini kaGenesis chapter number 5. Ake siye Genesis chapter number 5. Genesis chapter number 5. Sifunde nje amavesi ambalwa, sizoyikhuluma nje sigoqe ngento emfishane. Mhlasimbe lo funda ngangiqalela kuverse number 1 ehle nayo nje ngizomtshela ukuthi uzomaphi. Bona lama verse engizowafunda amavesi nje omunye ngeke awenze ukuthi athini, kodwa ke sizoncengana ngoba kukhona lento kufanele sishiye. Cela ungifundela verse number 1. Ufunde sisiwami namhlanje. Ufunde ngamandla namhlanje. Ufunde ngalendlela ukuthi singakucelela ushintshe kuthisha wakho wesizulu. Ufunde ngalendlela ukuthi simmeme sizomnikeza iaward yokuthi ufunde ngamandla namhlanje. Verse number 1. Genesis chapter 5 verse 1. Verse 1. Lokhu kuyincwadi yezizukulwane zika-Adamu. Msukwana uNkulunkulu edala umuntu wamenza ngomfanekiso kaNkulunkulu. Verse 2. Wabadala owesilisa nowesifazane, wababusisa, waqamba igama labo ngokuthi abantu umhlaba edalwa. Verse 3. U-Adamu wahamba iminyaka 130, wazala indodana ngomfanekiso wakhe efana naye, wayiqamba igama lokuthi uSeti. Verse 4. Wazala indodana efana naye, ukuba sifake ikhoma nje besinombuzo besothi kazi ufana nobani wena. Kodwa ngoba sikho lapha sizile ngalokho besizobuza nje umbuzo nje umfishane wokuthi njengoba lapha kazi ufana nobani, njengoba wenza kanjena nje kazi ufana nobani. Funda sisi asizile ngalokho namhlanje, sizokhuluma lento kufanele kuyifunde. Verse 4. Izinsuku zika-Adamu emva kokuzalwa kukaSeti zaziyiminyaka 980. Wazala amadodana namadodakazi. Verse 5. Zonke izinsuku zokuhamba kuka-Adamu zaziyiminyaka 930 wayesefa. Ngithanda udwebele leyo nje kubo bonke labantu esobafunda bese kuthiwa wayesefa. Funda simasifika kulelo verse lo muntu okuthiwa wazala waphila isikhathi, ungidwebele nje kubo bonke labantu esobafunda ukuthi uAdam esezalile wenza yonke into, wayisenze njani bazalwane? Wayesefa. Hamba ke sisi. Verse 6. uSeti wahamba iminyaka 105, wazala uEnoch. Emva kokuzalwa kuka-Enoch, uSeti wahamba iminyaka 987, wazala amadodana namadodakazi. Verse 8. Zonke izinsuku zikaSeti zaziyiminyaka 912 wayesefa. Verse 9. Enoch wahamba iminyaka 90 wazala uKenan. Verse 10. Emva kokuzala kukaKenan, uEnoch wahamba iminyaka 915, wazala amadodana namadodakazi. Verse 11. Zonke izinsuku zika-Enoch zaziyiminyaka 905 wayesefa. Verse 12. uKenana wahamba iminyaka 70, wazala uMahalalele. Verse 13. Emva kokuzala kukaMahalalele, uKenana wahamba iminyaka 240, wazala amadodana namadodakazi. Verse 14. Zonke izinsuku zikaKhanana zaziyiminyaka 110 wayesefa. Verse 15. uMahalalele wahamba iminyaka 65, wazala uJerede. Verse 16. Emva kokuzala kukaJerede, uMahalalele
wahamba iminyaka engamakhulu ayisishiyagalombili namashumi amathathu wazala amadodana namadodakazi. Verse 17. Zonke izinsuku zikaMahalaleli zaziyiminyaka engamakhulu ayisishiyagalombili namashumi ayisishiyagalolunye nanhlanu wayesefa. Verse 18. uJarede wahamba iminyaka eyikhulu namashumi ayisithupha nambili wazala uEnoki. Verse 19. Emva kokuzala kukaEnoki uJarede wahamba iminyaka engamakhulu ayisishiyagalombili wazala amadodana namadodakazi. Zonke izinsuku zikaJarede zaziyiminyaka engamakhulu ayisishiyagalolunye namashumi ayisithupha nambili wayesefa. Verse 21. Ngathi ungagcina ku verse 21. Verse 21. No, ugcine ku verse number 23, 24. Yes. Verse 21. Enoki wahamba iminyaka engamashumi ayisithupha nanhlanu wazala uMethushela. Verse 22. Emva kokuzala kukaMethushela uEnoki wahamba noNkulunkulu iminyaka engamakhulu amathathu wazala amadodana namadodakazi. Zonke izinsuku zikaEnoki zaziyiminyaka engamakhulu amathathu namashumi ayisithupha nanhlanu. Enoki wayehamba noNkulunkulu kepha wayesengasekho nje ngokuba uNkulunkulu wamthabatha. Verse 25. Verse 24 esicina ngayo. Awugijime uye encwadini yamaHebheru chapter number 11 verse number 5. Hebrew chapter number 11 verse number 5. Sizothatha lena yodwa bese ke siyathandaza. Ufunda uverse number 5 no verse number 6. Oh Lord Jesus. KumaHebheru chapter 5. Chapter 11 verse number 5 and 6. MaHebheru chapter 11 verse 5. Kwakukhona Enoki wathathwa ukuze angaboni ukufa akabe esafunyanwa ngokuba uNkulunkulu wayemthabathile ngokuba engakathelelweni mangisendleleni ngoba ngangihamba ekseni ngafika endaweni okuthiwa isehluhluwe kule ndawo okuthiwa isehluhluwe mawudlula khona kunabantu abenza ibhizinisi le bhizinisi abalenzayo ibhizinisi lokubaza ingqoko mabe bazinqoko ngabadlula nje impela bebaningi ngamdlula wokuqala ngamdlula wesibili ngamdlula wesithathu mangikhamukela kowesine athi umoya ingcwele ukuthi kuma kancane ubuke lento abayenzayo ngamisa imoto eceleni ngabuka ukuthi laba bantu benzani la into engificile kuneyingqoko eyidisplaywe eduze komgwaqo kodwa laba ayibazela khona abayibazeli laba ayidisplaya khona. Oh manje ngihlale nalomuntu ngimbuza ukuthi lalela baba lento yenzayo uyenza kanjani la manje kwafika kimi ukuthi ugqoko before lube ugqoko lokulaqwala laba isihlahla esathini ungaphambi kuba libe i-wooden tray like laqala laba isihlahla nje ehlathini kodwa lo muntu obazayo wabonakala evuka ngelinye ilanga wayongena phakathi ehlathini phakathi ehlathini kwakukhona izihlahla eziningi kodwa mayifika ehlathini wafike wabona isihlahla esisodwa wathi lesi singalukhipha ugqoko lwami oluzongenzela iprofit egcineni kosuku wena amele ngathi awukho like that. Mayifike ehlathini wayesefike eligawula lesisihlahla ingqondo yakhe ifuna ukuyokwenza ugqoko kodwa ugqoko alukwazi ukuba ugqoko lungaqalanga ukuba isihlahla. Oh, in other words sasingenjeni kukhona la salandwa khona umthetho wethu sasingakwazi nokukhuluma kodwa amazulu ehla angena ehlathini lasemhlabeni afuna isihlahla azosebenzisa afuna isihlahla azothola ngasi profit mama umbazi engena ehlathini afika lukhombe phakathi kwazo zonke ezinye izihlahla athi uyabona lesi sihlahla lesi isona esingangenzela lolu gqoko engilifunayo engqondweni yami ma eseligawulile wasiwisa phansi lesi sihlahla bese emva kalokho eyashintsha ekubaneni isihlahla bese siba ugodo. Ngamanye amagama indlela ephikelele ekuyobeni ugqoko idlula endleleni ende iqala esihlahla
mayisuka esihlahleni yazoba ugodo, mayisiwugodo isiyakwazi ukuthwaleka, isiyakwazi uhamba nayo kuyiwe la kubazwa khona. Manje uma ifika umbazi la kubanjwa khona ebese fika elibeka phansi ugodo lwakhe, njengoba ebuye ehlathini ebuya nalolu ugodo kade luyisihlahla, ingqondo yakhe inogogo afuna ukulikhipha. Inento efuna ukuyikhipha. Ake ningivumeleni ke ngithi kini kancane, uyabona njengobula abanye bebezihlahla nje kodwa manje sebezingodo. Izulu line plan, izulu linento elifuna ukuyikhipha ngempilo yakho, kodwa inkinga yamazulu ukuthi lolu godo alifuni ukuya endaweni la kubazwa khona. Manje uma efika umbazi afika libeke phansi kwesihlahla esithize la azolibazela khona, yila engifike ngathi uma ngibona ngafika amabazelo namaqhozelo amaningi athi yila kubazwa khona, into yokuqala yenzayo ebese ethatha ishizolo alidabule phakathi ugodo. Ye wembazi wenzani na? Ingqondo yami igcwele ugogo. Hayi njengoba ungibona nje ngihlapha lesi sigodo ukuthi ngifuna ukukhipha ugogo, aningizwanga phela la ekhaya. So in other words, lento odlula kuyo umbazi uyabaza, ikhona into afuna ukuyikhipha la ngempilo yakho. Wena uzwa amapenzi nje, umbazi uyabaza, ikhona into afuna ukuyikhipha la ngempilo yakho. Mayeqeda ukulidabula ebese ethatha amashizolo, athathe ocelemba, athathe izimbazo, aqala likhose. Impilo inesikhathi la khona ke sibone ngathi siyakhoswa, kanti umnikazi obazayo kunento afuna ukuyikhipha. Awutshela umakhelwane uthi ungasakhali, izulu khona into elifuna ukuyikhipha. My God, izulu khona into elifuna ukuyikhipha. Make qeda umbazi emva kokuba eseqalile walibaza kancane kancane, sase siyabona ukuthi khona into ezophuma la. Sabona ukuthi ikhona into ezophuma la, ikhona into ezophuma la. Mayiseqedile umbazi ungikhombisa ezinye ingqondo athi uyayibona lezi mfundisi wami seyiqediwe. Ngithi manje mina uyifaka ngani kwi display ukuze phela ithenge? Uthi hayi ayikakapheli iprocess. Mayithi akakapheli iprocess ngoba maqeda ukubazwa kukhona la kufanele idlule khona ke iyoshiselwa. Maye ishisela kade libonakala lumhlophe, kubonakala efaka ucelembe eziko. Maye efaka ucelembe emlilweni, lo celemba azowugijimisa kulolu gqoko lwakhe oselikhishini. Fisa ngathi ngikhuluma no somebody la. Ngithi mina seliyabonakala nje ugqoko athi alikakapheleshi. Ama customers awakwazi ukulithenga lingakaze ladlula emlilweni. Lalela lolu godo lwami ludlula lubuye esihlahleni, malibuye esihlahleni labuye kubazweni. Kwangathi iyaphuma lento lwacabanga ukuthi liqedile, kwathiwa sikakaqedi lisazodlula emlilweni. La nduke lube emnyama. Ngiyambuza umbazi ngithi lento yakhe izothengwa kanjani ngoba ibekade right, ikade isibaziwe icobezela, kodwa manje njengoba uyishisa athi thula wena, ikhona into ozoyibona. Make eqeda ukuyishisa abese eqeda lapho abeke eceleni ucelemba wakhe ebese ethatha iokaphi yakhe. Ngithi manje uzoyenzani iokaphi? Athi uyabona ke manje sengikhipha idesign. Athi sengikhipha idesign. Ngithi mina idesign yani uthi uyabona njengoba sikulomgwaqo nje sonke sidayisa ingqoko, kodwa into esidla ngayo sidla ngedesign. Athi sonke sibheka iprofit, kodwa kuza ama customer akwazi ukuma la idesign. Njengoba nawe ubedlule bonke wazofika la, ngiyakholwa ukuthi into ekumisile idesign. Oh my God, sengathi ngikhuluma kwenye indawo namhlanje. Lalela ke ngikhulume nawe kancane. Ngifuna ukuthi mina kuwena lento odlula kuyena, lento izikhalisa. No. It's not because uNkulunkulu engakuthandi. It's not because wena uqabe, kodwa ukuthi izulu lifuna ukhipha idesign. Izulu lifuna ukhipha idesign.
mayingakakhishwa i-design ayikwazi ukudisiplaywa, mayingakakhishwa i-design ayikwazi ukubekwa la khona abantu bezoheheka bafuna ukuyithenga. Sinjenjenje sidlule kubazweni, sinjenjenje sidlule emlilweni, sinjenjenje sidlule kuma-okapu bekhishwa i-design. Mayiseyikhiphile i-design ebese yalithatha ugqoko lakhe eselibeka lapha elidisplay. Bonke abantu abadlulayo uyibona zonke imoto ibhreka kancane, uyibona zonke imoto zingahambi ngokusheshsha ngoba njengoba zedlula bayayibuka ukuthi luphi engalithenga. Lalela naku la ngikhona bese siyabuya siza kwi-main course. La ngikhona uma ebaza umbazi ngifike lapha ingqoko zakhe o-size kabalingani. Khona usize obizwa nge-small size, khona usize obizwa ngo-medium size, khona usize obizwa ngo-large size, khona usize obizwa ngo-extra large. Ngiyambuza umbazi kithi mawubaza lolu gqoko oluncane othiwa usmall kukuthatha isikhathi esingakanani? Athi lokho akungithathi nosuku. Ngithi mina umedium kukuthatha isikhathi esingakanani? Athi mhlasimbe kuyalithatha usuku mangibaza umedium. Mawubaza ularge athi ziyangithatha insuku ezintathu. Ngithi mina mawubaza uextra large athi uextra large liyaphela isonto noma amasonto amabili. Oh Jesus, ngabuza ukuthi yini indaba lezi ingqoko mayibazwa zingathathi isikhathi esifanayo. Athi ugqoko oluncane alidingi insuku eziningi. Ngamanye amagama mawubona inkinga yakho isheshe yedlula kusho ukuthi ugqoko oluncane. Ugqoko oluncane luyashesha ukuphela ngoba lona lufaka ama-chicken, lufaka izinkukhu, izinto ezincane. Ugqoko olu-medium lona luyashesha ukuphela ngoba lona masithiwa kuhlatshiwe ekhaya lona liphatha iy'mbuzi nezifo. Kodwa u-extra large uthatha isikhathi eside ngoba uphatha into ezinkulu, uphatha izinto ezinamandla. Lalela ngikhulume nawe, le nkinga uthi sineminyaka ukuthi nje ube usabazwa ngoba ubazelwe into ezinkulu. Le nto ozoyithwala, le nto ozoba yiyo, le nto ozoba yiyo ingaphezulu kwale nto oyicabangayo, le nto ozoba yiyo. Yingakho nokubazwa kwakho kuthatha isikhathi eside, yingakho nokuxhozwa kwakho kuthatha isikhathi eside, yingakho nomlilo wakho awufani nomlilo wogqoko oluncane. Yingakho nendlela obazwa ngayo wena ubazwa ngocelemba, ubazwa ngey'mbazo. Inkinga konakelephi na? Le nto ezothwala yini ingaphezulu, inamandla. Yikho sithi kuwe noma ubona ngathi impendulo kayikho ukuthi usekuyiprocess yokubazwa. Inkinga sinabantu abajahuya kwi-display kanti abakabazwa ngokwanelesha. Inkinga sinabantu abajaha ungena emashalofini kanti abakaqeda ukubazwa ukuze bakwazi uheha amakhastoma. Yeyi wena odlule ekubazweni, yikho sithi uma sihlabelela sithi nomethule kodwa impendulo ikhona. Nomethule kodwa impendulo basheshe bahleka. Lalela ugqoko olukhulu aliphumi noma yinini. Uyalibona lolo olukhulu olithatha isikhathi eside libazwa aliphumi noma yinini. Futhi makuzophuma lona kuqala ehlangana umndeni uthi sicabanga ukuthi sibe nomsebenzi ngelanga elithile. Athi omunye mina ngizothenga inkomo bese bebuza ukuthi ingqoko zikhona na, ngoba inkomo ayihlatshwa ingqoko zingekho. Ukuze inkomo ikwazi ukuphatheka into abayibuzayo ingqoko zikhona na. Ngiyayibona inkunzi yakho okufanele ihlatshwe kodwa inkinga yamaZulu ukuthi ingqoko kazikho. Wait for the due time, wait for God up until aqede ngawe wena usabazwa.
amazulu asakubaza. Ungasheshi ufuna ukuya ku-display kanti amazulu asakubaza. Akhabo shiyataro bobo siyakha. Amazulu asakubaza. Awutshela umakhelwane ukuthi amazulu asakubaza. Atsho bhala iBhayibheli esengivivinyile ngiyophuma nginjengegolide. Athi esengivivinyile ngiyophuma ngicwebezela njengegolide. Somebody shout an amen. See you again. Asingene kwi-main course bese siyathandaza umzuzu nje mfishane. Kodwa impendulo ikhona noma ethule yena. Kodwa impendulo lalela, uma ubona ngathi impendulo ayikho, hayi ngoba impendulo ingekho, ukuthi nje usabazwa. Oh shakabo sandaraba yeshekata rakabo shatarabo bobo sataka rakabo bo shataraba babakanda robo bo shataka rabo bobo siata rabakabo bo siata rakabo bobo siataka rakabo bobo siata rakabo bobo siata rakabo bobo siata rakabo bobo siata rakabo bobo siata. Bayeke bahlekasha bangibone kabi, bangibona kwi-process yokubazwa. Bayeke babhuqa ababhuqayo bakubone kabi, bakubona kwi-process yokubazwa. Bayeke bakhuluma abakhulumayo bakubone kabi, bakubona kwi-process yokubazwa. Asibuye sizele sekufudumele. Kodwa impendulo ikhona yona. Kodwa impendulo lamavesi esiwafundile mawuyiqala phezulu ngiyazi ukuthi incwadi ebhorayo ukuyifunda lesha, kodwa ikhona into engifuna ukuyilanda. Lithi iBhayibheli bekunendoda ewu-Adam. Le ndoda ewu-Adama ukuphila kwayo iminyaka eyayiphila yaphila iminyaka ewu-930, but lithi iBhayibheli at the age of 130 le ndoda ewu-Adamu oh my gosh, lithi yabe isizala, yazala amadodana namadodakazi. Kodwa khona indodana eyayizala ogama layo kuthiwa uSeth. Yamzala uSeth eneminyaka ewu-130, wayesephila iminyaka ewu-800. Lithi emva kokuzala uSeth, lithi u-Adamu wayesefa. Lithi uSeth naye wakhula waba indoda. Lithi uma eseyindoda at the age of 105 years, lithi iBhayibheli wabe naye esezala wazala u-Enosh. Uma ezala u-Enosh, lithi emva kokuzala u-Enosh wabe sephila iminyaka ewu-807. Lithi emva kweminyaka ewu-807 waphila iminyaka ewu-930. Lithi naye ngokunjalo wayesefa. Lithi u-Enosh naye emva kokuzala uSeth, lithi iBhayibheli esezele u-Enosh, lithi u-Enosh naye waphila eminyakeni ewu-90 yokuphila kwakhe. Lithi naye wazala indodana ogama layo nguKenani. uKenani wamzala emva kwalokho waphila iminyaka ewu-815. Lithi emva kwaleyo minyaka iminyaka ayiphila iwu-905. lithi esebazele waphila amaqedane wafa. Oh my gosh. Bese lithi iBhayibheli uKenana indodana ka-Enosh naye wenza njengoyise bakhe. Lithi eminyakeni ewu-70, lithi yena eminyakeni ewu-70 wazala amadodana namadodakazi. Wayesezala indodana ogama layo linguMahalaleli. Emva kwalokho lithi waphila iminyaka ewu-840. Emva kokuzala uMahalaleli wayesefa, iminyaka ayiphila yaba u-910. Emva kwalokho naye wayesefa.
lithi uMahalalel naye ngokunjalo waphinde wathi mayeseneminyaka ewu-65 wazala indodana enguJeth. uJeth mayemzala emva kalokho waphila iminyaka ewu-830. iminyaka ayiphila uJeth lithi iBhayibheli iwu-962. lithi emva kokuthi azale emva kweminyaka ewu-962 waphila iminyaka ewu-962 naye emva kalokho wafa. lithi ufa nje usezele indodana. igama lale ndodana ayizele lithi iBhayibheli wazala indodana ogama lalingu-Enoki. Oh, here I come now. Lalela, masiqala phezulu, siqala phezulu kule generation eyisithupha esifunde ngayo. lithi bonke baphila emva kalokho bazala amadodana namadodakazi emva kalokho bafa. manje le ndodana okuthiwa uJeth ozalwa uMahalalel. uMahalalel ezalwa uKenan. uKenan ezalwa u-Enosh. u-Enosh ezalwa uSeth. uSeth ezalwa u-Adam. okusho ukuthi uma esemzele nayo indaba la nginayo khona lithi u-Enoki. laba abanye kuthiwa baphila bazala basebeyafa. I wish I can preach in this house. Onke lama generation ayisithupha ngenhla mawufunda umlando wabo kuthiwa waphila wazala wafa. waphila wazala wafa. waphila wazala wafa. kodwa nansi indaba makufika ku-Enoki lithi iBhayibheli akaphilanga kodwa wahamba noNkulunkulu. mama kufika kule ndoda yegeneration yesikhombisa angithi phela unumber 7 it's a God's number of perfection. mayifika kunumber 7 igeneration ka-Adam lithi iBhayibheli kwazalwa lo mfana ezalwa uJeth. kwazalwa lo mfana ogama lakhe lingu-Enoki. angazi noma ngashumayela la ekhaya, angazi noma ngashumayela la ekhaya. ake ngibona abantu abalishumayela bishops bathi silalele thishi. lalela lithi iBhayibheli makuzalo u-Enoki wazala u-Enoki. naku umehluko engifuna u-underline. bonke abanye kuthiwa baphila bazala bafa. baphila bazala bafa. kodwa makufika ku-Enoki akushiwo ukuthi waphila, kuthi u-Enoki esezelwe wahamba noNkulunkulu. hayi makufika la khona abanye kuthiwa bafa, kuthi u-Enoki yena akafa. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. sengike ngasho ngathi u-Enoki ungoka-7 kwi-generation mawusuka kwi-generation ka-Adam. lithi iBhayibheli according to the ages provided in the genealogical account of Genesis. le ndoda engu-Enoki mawulanda umlando wayo lithi iBhayibheli oh my God, ngamanye amagama ubekade umkhulu kaNoah. mawufunda ngezansi uzobafunda oNoah, ubafunde nabanye omana. lithi iBhayibheli u-Enoki makezalwa wazalwa, mawuzofunda kahle iBhayibheli lithi waye umkhulu kaNoah ngoba emva kwekukhona abazalwa kwaze kwafika esigabeni sikaNoah. So in other words, Enoch was the grandson of Noah. Ake nithi amen. manje le ndoda mayizalwa iBhayibheli lami lisitshela ukuthi oh my God, mayesezelwe wahamba noNkulunkulu. wahamba noNkulunkulu. athi ubhala encwadini kaJuda abantu ababili bangahamba na bengavumelananga na, kodwa le ndoda yahamba noNkulunkulu. yahamba kwi-generation kaNoah. nizokhumbula ukuthi uNkulunkulu mayizobhubhisa umhlaba ufika kuNoah uthi weNoah umhlaba wonakele, umhlaba udola ubudlwangudlwangu, umhlaba une-violence, umhlaba awusemuhle. uthi ngakho ngizowubhubhisa. But when you read the Bible it says le ndoda u-Enoki emhlabeni owonakele, emhlabeni odola ubudlwangudlwangu, emhlabeni izulu elingasamukeli lutho kuwo, kodwa lithi khona indoda eyahamba noNkulunkulu kuwona lo mhlaba.
wahamba noNkulunkulu, wahamba noNkulunkulu, wahamba noNkulunkulu, wahamba noNkulunkulu. Umhlaba full of violence, umhlaba full of corruption, umhlaba full of ukonakala, kodwa khona indoda izulu elithi yahamba noNkulunkulu. Oh my God, awu nikhona kodwa na, nikhona kodwa nashi, nikhona kodwa bazalwane. Namhlanje akungivumeli ngikunikeze nje isihlokwana osikhumbula noma ngingasekho ngizothi, can you walk with this man? Ungahamba nale ndoda na? Awutshela umakhelwane uthi ungahamba nale ndoda na? Awumthenta umakhelwane uthi, makhelwane ungahamba nale ndoda na? Lalela lithi iBhayibheli lendoda yahamba noNkulunkulu. Mayihamba noNkulunkulu yahamba naye umhlaba wonakele, yahamba naye umhlaba ugcwele corruption, yahamba naye izinto zimapeketwana, kodwa yahamba noNkulunkulu yona. Yathi noma ngabe umhlaba unje, but I will walk with God. Yahamba noNkulunkulu. Amazulu esethe umhlaba ngiyawuqeda ngenxa konakala, kodwa kwakhona indoda engashintshi and I will walk with this man. Jesus, hallelujah. Oh, glory to Jesus, glory to Jesus. Yahamba noNkulunkulu, izimo zimapeketwana. Yahamba noNkulunkulu, izinto zibheke phansi. Yahamba noNkulunkulu. Ngiyacabanga ukuthi abanye baze bayihleka, but ayikho lento yakho. Yathi ngiyamazi engihamba naye. Kaze uhamba nobani wethu? Abanye bahamba nobufundisi, abanye bahamba nabazalwane, abanye bahamba nezihlobo, abanye bezesontweni ngoba kuza abangani babo. Kodwa ngiyayithanda le ndoda, lithi iBhayibheli yahamba noSomandla, yahamba naye umhlaba wonakele, umhlaba uthola umdlwangudlwangu, umhlaba ungena kuthula, umhlaba unephunga elibi, kodwa le ndoda yahamba noNkulunkulu. Thank you, Jesus. Can you walk with this man? Can you walk with this man? Can you walk with this man? Ungahamba nale ndoda nashi. Oh, ngicela ukuvala nawe. Ungahamba nale ndoda nashi. Ungahamba nale ndoda nashi. Ungahamba nale ndoda nashi. Ungahamba nale ndoda nashi. Lalela ngikhulume nawe. Lithi iBhayibheli lendoda yahamba noNkulunkulu. Bonke abanye abangenhla, lithi iBhayibheli baphila bazala bafa, kodwa lithi lo wahamba noNkulunkulu, wazalwa wayesanyamalala, ayizwa labe lisambona. Lithi iBhayibheli wahamba noNkulunkulu, uNkulunkulu waze wamthatha, maye mthatha uNkulunkulu wamfihla kwayena. uNkulunkulu wahamba nendoda waze wayicinga, wathi wendo weEnoch uphi na? uEnoch wavuma ezibilini zikaNkulunkulu emhlabeni owonakeleyo. Thank you, Jesus. Wezwakala uEnoch esabela emathunjini kaNkulunkulu. Thabo shataraba bosiyakasha. Lithi iBhayibheli lamadoda amabili ahamba. Oh my God, ahamba. Angazi noma iNoch umhlaba wonakele wayilokhu evuma ingoma bethi nomethule kodwa impendulo ikhona, athi nomethule kwakhala umhlaba wonke left and right. Kwathiwa ogogo badlwengule izingane ezincane, kwathiwa izingane ezincane zedlwengula abantu abadala, kwathiwa kuyagqekezwa, kwathiwa kuyabulawana, kodwa kwakhona indoda ethi emhlabeni awonakeleyo ndizohamba noNkulunkulu. Can you walk with this man? Ungahamba nale ndoda nashi. Ungahamba nale ndoda nashi. Lithi iBhayibheli lendoda yahamba noNkulunkulu. Oh, shakabosia taraba, shakaraba bosia taka. Yahamba noNkulunkulu. Mawuyifunda kahle kuthiwa yayiphila esikhathini sikaNoah. uNkulunkulu ebhubhisa umhlaba, kwakhona indoda eyayihamba noNkulunkulu.
angazi noma yeke imbuzo ithi kodwa uNkulunkulu uyawubona umhlaba ukuthi wona phendula lithule izulu. Athi uma ingaphendula uNkulunkulu athi sifine angambangeli Steph athi nome thule kodwa ikhona nome thule kodwa impendulo wahamba noNkulunkulu ibandla lijolana phakathi endlini kaNkulunkulu. Wahamba noNkulunkulu ama-devil worshippers ekhanqasa endlini kaNkulunkulu. Wahamba noNkulunkulu amasatanisi engena endlini kaNkulunkulu. Kodwa kwakhona indoda ethi noma kunjena yahamba noNkulunkulu. Abanye bedivorce left and right, yathi ngizohamba noSomali. Shakabosiata. Dale. Lithi iBhayibheli uEnoki wahamba noNkulunkulu. Abanye ethiwa baphila. Ngeke uyizwe kahle le. Kuthiwa abanye baphila. Bazala. Basebeyafa. Nansi into common. uEnoki masifika 10 yakhe alisho ukuthi waphila kodwa lithi wahamba. Ay ngoba sihamba nabantu abaphilayo nje kodwa bayazi into abayiphilelayo. Kodwa ngiyayithanda le ndoda bathi bephila abanye yona yahamba naye. Lithi iBhayibheli laba abaphila lithi kwafika isikhathi sokufa base beyafa. Ngoba abantu abaphilayo banesikhathi sokufa. Ayo amen akekho la ekhaya. Ayo amen akekho la ekhaya. Lithi iBhayibheli makufika isikhathi la khona mafuna iBhayibheli kufanele kubhalwe le phrase ethi uNoah wahamba noNkulunkulu wazala. Mayisezela wayesefa ngenxa ukuthi uhambe noNkulunkulu kwajika istatement esakhe istatement sangasho ukuthi wafa. Lithi wayesenyamalala. Ngoba bahamba noNkulunkulu abafi kodwa bayanyamalala. Abahamba noSomandla kabafi kodwa bayadisappearisha. Abahamba noSomandla abafi bayanyamalala. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayigcina ehamba nepartner yakhe. Mayisahamba nepartner yakhe angazi noma uNkulunkulu esendleleni uthi hayibo bengithi sibabili wamemeza Enoki wazwala kunyakaza amathumbu kaNkulunkulu. Wathi ucinga ufriend wakho uNkulunkulu kwasho ukuthi akaseke eduze kwakhe kanti usefihliwe. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu yini amfihlo Enoki. Wamfihlo Enoki ngoba ngendlela umhlaba onakele ngayo ukubulala kwakunezinga eliphezulu. uNkulunkulu wabona ukuthi lo akangathintwa izandla zabantu abangcolileyo, akangabulawa izandla zabathakathi, akangabulawa izandla zeyinkaba, akangabulawa amadoda. Kwakuhlengulana abesilisa belalana bodwa. Wathi uNkulunkulu lo ubungcwele bakhe buzomenza ukuthi agcine sedlwengula noma balale naye. Wayese emfihla wamshuthela. Wahamba uNkulunkulu wagcina ehamba nomuntu kodwa ngimone esehamba yedwa. Wabuza umbuzo Enoki angazi noma uNkulunkulu makethu uyamemeza wezwa chaphazela amathumbu. Kwasabela indoda esweni sakhe ehambe noNkulunkulu. Yahamba noNkulunkulu umhlaba wonakele. Yahamba noNkulunkulu izinto ibheke phansi. Yahamba noNkulunkulu kungekho kulungayo. Yahamba noNkulunkulu kungahlangana empilweni. Yahamba noNkulunkulu umhlaba ubheke phansi kodwa yangagive up. Yathi forward ever backward never.
nomethule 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 oh nomethule. Can you walk with this match? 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 Others are living in the house of God, but they are not walking with this match. Others are available when the man is around, but they are not walking with this match. Ngike ngabona amadoda, ngabona uPetru behamba noJesu, kahle kahle babengahambi noJesu. Uma sebembona bethelwa, uma sebembona ekhwifa ngamathe, ahlehla amadoda bathi hey wePetru bewuhambi naye. Lithi iBhayibheli waphika waze wathuka. Can you walk with this man? Ungahamba nale ndoda? Ungahamba na noma ithule? Uthi uyenyakazisa emkhunjini ingafuki. Shaka bosi yatharo bosi yakha. Ungahamba nale ndoda nashi? Ungahamba nale ndoda? Ungahamba nale ndoda nashi? Mamjobesh uma iteam yonke God's army decide to cross ithawula ithi siyayishiya le God's army. Can you walk with this man? Uma ibandla mfundisi likuvukela ungasala yini wedwa na uthi I'm walking with this man. As long as this man is with me, athi David, even if I walk in the deepest darkness I fear no evil because the Lord. Can you walk with this man? Can you walk with this man? Can you walk with this man? Says here, Father, can you walk with this man? Can you walk with this man? Angithi izolo ngizwile kwathiwa khona abantu bebekuyele enyangeni amadola qaqazela noma sewuzwile ukuthi bayakhendlela. Can you walk with this man? Engane ngizwile bekhuluma ngegama lakho behlanganisela bethi wona ngeke uphumelele. Can you walk with this man? Angithi ngizwile kwathi umshado wakho awusahambi kahle, kwathi umshado wakho uyantenga wenze njani wena? Can you walk with this man? Nomethule yena, nomethule ikhona sithi nomethule. My God, can you walk with this man? Angithi mina ngizwile uke wathi uya kwadokotela, udokotela wafika wakunikeza ama result ama test, wathi sisi wami, wathi bhuti wami, wathi wemfowethu, sorry ukukutshela ayikho indlela engenza ngayo njengoba ugula nje wena sewu-HIV and AIDS, we-HIV and AIDS possess noma usuyitholile ireport kadokotela. Can you walk tall out of that surgery? Uthi thank you doctor, but there is a man, there is a man, there is a man of Calvary. Sebetshelile bathi umzali wakho wakuzala wakudampa emgonyeni kadoti. Can you still walk with this match? Can you still walk with this match? Angithi wena ngiyazi ukuthi kuze kube manje kade wawu-apply, kade wafaka ama-CVs, kade wahamba ama-interviews kodwa kungabuyi impendulo. Can you still walk with this man? Ungahamba na nale ndoda. Angithi wona ekhaya bathi lento yakho kayikho, uchitha isikhathi. Noma ngathula
ngiyayibona ikhona kodwa impendulo kulezi insuku ukwathola incwajana ethi sisi wami sorry akuphele okwakusihlanganisile mhlasimbe kwathiwa kuphele bese kuzokwavela eKwaZolotsholo noma sekunjalo sewuyihlala lasendaweni bakhombisana ngawe. Can you wake up early in the morning and say I'm walking with this man? Ngizohamba nale ndoda. Abantu bayaphothana, abantu bayashiyana, abantu bayajikelana, abantu bayaphendukelana, kodwa le ndoda ayiphendukelani, kodwa le ndoda ayishiyani, kodwa le ndoda iyafihlana. Nomethule, nomethule, ikhona ngaphendula yena kodwa impendulo yazi khona umuntu obesefuna ukuyibulala ethi impilo yami angiyiboni ethi kusasa kalikho angivumele ngizothi ikusasa likhona ukuthi ubusekuyiprocess yokubazwa ngizokutshela ukuthi ikusasa likhona ukuthi ubusadlula esikhathini sokushiselwa ikusasa likhona bekusakhishwa nje bekusakhishwa idesign wena wakho hamba nale ndoda hamba noma kumnyama hamba noma indlela ungayiboni hamba. Oh Jesus. Can you walk with this man? Ma, isondo lakho lekujikela. Jike bonke abantu bathembile. Can you walk with this man? Can you walk with this man? Lakujika mazalwane, can you walk with this man? Lakujika ifamily yakho, can you walk with this man? Lakujika abantu abathembile, can you walk with this man? Angikaze nifike nabazalwane esimeni lakhona uthi mawuthi uzophuma eminyango ungathi abantu bayibona bonke inkinga yakho uthi mawuphumela omnyango mabekubheka ungathi babuka wena ngoba bazi situation yakho kodwa bapha abantu abathi sizohamba nale ndoda. Jesus. Alala ngithanda uRebecca uRebecca uEliyezeri sefikile emlandile abazali bakhe bamthatha bambeka la bathi Rebecca, can you walk with this man? Ungahamba nale ndoda na uye ezweni ongalazi uye kumuntu ongamazi ngizwa uRebecca ethi yes my father I will walk with this man ngizohamba nale ndoda. Ngike ngawabona amadoda lapha eBhayibhelini ahamba noNkulunkulu mawufunda incwadi yamaHebrews lithi abanye basahwa ngamasaha lithi kodwa bafa bekholiwe lithi abanye bahlala endle bagqoka izikhumba zezilwane kodwa bahamba naye. Ngiyamthanda uDaniel noma sebekulanjiswe ingonyama kwathiwa zimuhle uthi wenkosi noma ningayilambisi but I'm still going to walk with this man. uShadrach noMeshach noAbednego noma sebebasela umlilo babuzwa wathiwa lisazohamba nale ndoda na awu ngiyabathanda mabephendula mamjobe bathi noma singena emlilweni noma engaphendulanga kodwa imlotha iyosala ifakaza noma engashowo lutho kodwa imiyotha. Can you walk with this man? Ungahamba nale ndoda la akwathi angishumayeze nonke endlini ningahamba nale ndoda ke nithi nimisa imvuselelo sinikele ngo5 rand no 2 rand ni expect uhole kuphela kwenyanga nivuke uthi imvuselelo iyahamba iye Eastern Cape iye Cape Town. Can you wake up again ngalo mfutho lithi money or no money we are walking with
uthi nomethula ubaba kodwa ikhona impendulo noma ngathula kodwa ikhona. Jesus bakuthathela umnyeni wakho uvuke ekuseni uthi nomethula uthi nomethule awunoma engaphendulanga kodwa impendulo uthi kusasa uyavuka kufika abantu bazodla imoto ekhaya kuthiwa siyayidla le moto unesikweletu esingakhokhwanga sizosikhokha ngale moto. Bathi uma befika kuphuma omakhelwane baphume bazobukela bathi ubenzani wayethi uyaphapha wayethi uyaqina uvuke emva kalokho ubanikeza ikhiye phambi kwabo uthi I will walk with this man car or no car but I will walk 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 I will walk. Lithi niyavuka ekuseni kungena isamanisi kuthiwa le ndlu enihlala kuyo iyadliwa bonakala nesigangeni hlanganisa amaplanga kuwola amaplanga lithi uma lishona ilanga bezoyidlulisa befuna ukuzwa ukuthi kwenzakalani banizwe lihlabela kancane liguqe ngamadoda lithi nomethule impendulo ikhona noma ngathula namhlanje lithi nomethule yena nomethule yena nomethule Can you walk with this man? Noma sebekubethela uthi I'm walking with this man. Noma sebekuhlubula ingubo zakho kubonakala ihlazo uthi but I'm walking with this man. I feel like I'm talking to someone in this house. Ukudla kungekho emakhabetheni lishona ilanga ingekho into enizoyibeka ningahambe nifuna ukuthi sodlana bese nivele niya kuye nithi baba wena samba nawe wena sikhonza wena sinikele awukwazi. Can you walk? Asemthandazo ngahamba nale ndoda Enoki umhlaba ogcwele ubuhlanga umhlaba ogcwele nonsense umhlaba lamadoda lalana odwa umhlaba lakubula abantu ngesihluku khona kodwa lithi le ndoda yahamba noNkulunkulu yazi yafihlwa usomandla. Awungizwa indoda uMoses ithi inkosi wena mangeke uhambe nami ithi ngiyeke ngihlale lasha angikwazi ukuqhubeka wena ungekho ungaqhubeki engekho ungayi phambili engekho ungaqhubeki engekho funa yena ngoba imeni uyafihlana. Khona umuntu engikhuluma naye senenkinga yeminyaka tinokhola ngibona kuyangisebenzela kodwa nomethule